Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Izolo uma ngenza ivideo ngithe udaba lwama-illegal immigrants asikakazi ukuyeka ukulukhuluma as long as asekhona. Futhi nabantu base-South Africa basazoqhubeka bebe khona imizamo abayenza ngoba bebona uhulumeni wabo usonga izandla. Kodwa kuney'ndawo ezimbili esengizibonile ukuthi akusukumanga nje amalungu omphakathi kuphela ukulwa nodaba lwama-illegal immigrants, kodwa ngisho ama-officials, ikakhulukazi nje KZN ihamba phambili. Kanti sengibonile ukuthi iPitori siyijoyinile. Namuhla as sikhuluma amaphoyisa e-KZN abhizi awaqali. Futhi esikhathini esiningi uma uPremier wase-KZN okuwubaba uThamintuli uma ehamba eyakhona ujwayele ukuhamba noLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi namanye amaphoyisa. Ziningi indawo sebake bazivakashela, ngiyakhumbula bake baye eMandeni kwaSithebe ukubala nje ezimbala okwatholakala khona abantu laba ababe jumpa khona ubonda bebaleka ngoba bengama-illegal immigrants. Sabona i-MK Labour Desk ibhizi ngelezansi eThekwini KZN ngisho njalo ngoba nako Newcastle ifikile abalwa lona lolu daba. Ngapha kune march and march nayo ibase KZN ngapha eGolis ne-Operation Dudula. Ngizama ukuthi lama organization awu-3 ngiwabalile nabantu base South Africa bathe mabeveza frustration yabo ngalolu daba, kodwa i-KZN noma uhulumeni wase-KZN wangahlala wasonga izandla njengohulumeni wakwezinye iy'ndawo, kodwa kunalokho wasukuma wona wathi awulilwe lolu daba lolu lama-illegal immigrants. Nansi into ekhulunyiwe kakhulu. Olunye udaba engifisa ukudlula kulo udaba lolu esike sakhuluma ngalo zokuthi abantu abangebona abala eSouth Africa noma abangama-immigrant, not illegal, abangama-immigrant bayakwazi ukuklema imali lapha ku-Road Accident Fund. Lokho kungenzeki kodwa emazweni abo. Uchairperson weSCOPA okuyi-Standing Committee on Standing Committee on Public Accounts, iSCOPA, nakho ngiphambanisa, uSongezo Zibi naye futhi ukhulume izinto ezibaluleke kakhulu sizomcaphuna. Angucaphunele nansi into eyenzeke eKZN. Which is unfair when it comes to our economy, the GDP, because for the illicit goods, they do not contribute to the GDP. And for the illegal immigrants, they compete for job opportunities with the unemployed youth in our province. Hence, this operation, in fact, is a very important job that is done by our police. And I commend the police of KwaZulu-Natal and the departments that are working with the police on typical operations. Njengoba umuzwa ke uPremier ekhuluma la babhizi ezisikhuluma manje, babhizi nalapho bathungatha bona labantu laba abavakashela indawo ezehlukahlukeneyo ngoba afuneka bababophe laba bangama-illegal immigrants. Laba nje abakhona lapha eDurban ngokungekho semthethweni futhi abasebenzayo basebhadini namhlanje ngoba bazobhekana nokuboshwa. Ngicela ukucaphunela nansi enye ivideo yakhona futhi eKZN. Ngoba uzibonela ke nawe ukuthi baphumile ke namuhla kukhona ngisho ngey'moto ze-immigration ngoba bazolwa naso lesihlava. So udaba lolu esingeke siye ukukhuluma ngalo futhi njengoba kwenzeka la kwi-South Africa yethu ekhululekileyo. Kodwa into engiyishilo mina ngithe eSouth Africa kulula ukwenza ubugebengu. Bebengeke labantu basuke emazweni abo beze la
Bebengeke abantu basuke emazweni abo bafe benza ubugebengu la uma ngabe kungekho lula ukwenza ubugebengu la eSouth Africa. Enye indawo futhi engikhulume ngayo ngathi isijoyinile iPitori. uDr Nasiphi Moya mayikhuluma lapho uthe when I hear that there is a big business, instead of hiring our people, they went to hire people that they don't know. That irritates the hell out of me. So please, and the day that I was at Bafana, there is the Bafanas there next to the taxi rank. When we get there, even the owners, their papers is nothing is going right there. And these guys, they even have capital to upgrade while they don't have documents to be in this country. We must never tolerate that, because if we tolerate that, remember, if someone is benefiting, someone is losing. If undocumented immigrants are benefiting, who's losing? Our residents. So we must always make sure we're on the side of the residents of the city of Tshwane. So from my side, colleagues, is to thank you very much. I'm so sad. khombisile izolo ivideo lapho uDr Nasiphi Moya le bebebophe 8 yama illegal immigrants kanye nomqashi ngaphezulu lo baqashile. Njengoba umuzwa nje beka into ebalekile, siphila kwiSouth Africa unemployment rate ephezulu. Uma kuqashwa ama illegal immigrants ukusho ukuthi abantu base South Africa ngeke besawuthola umsebenzi. Mina ngisibona isidingo sokuthi why fanele thina abantu base South Africa sibe documented. Why fanele thina sibe documented uma abantu abangekho documented bezofika la benze noma yini bathola imisebenzi bakwazi ukwenza noma yini? Why fanele mina ngibe ne-ID? Umbuzo wami loyo. Kodwa nje ukusebenza lokho esikubonayo siyakujabulela. Akekho umuntu ongawafuni ama-foreigner kulelizwe, kodwa silwa nabantu abangene ngokungekho semthethweni. Inkinga esinayo abantu abangama illegal immigrants abangenela ngokungekho semthethweni. Nabo kabantu okuliwa nabo nabangafuneki kule South Africa yethu ekhululekileyo. Ngizokucaphunela ke usongezoziba ushiphuzo elibalekile engifisa sikhulume ngale emveni kwalapho. Wena ungaphawula la ku comment section ngizwe into ubona kanjani. A few people have said in my comments that the Road Accident Fund must stop processing claims or accepting claims from non-South Africans. Now, the RAF Act as it is right now does not differentiate between a South African and a non-South African. Anybody who's been in an accident and it's not their fault that the accident happened can claim from the Road Accident Fund. That is the law. But my position is that the law must change so that we can do what they do, for instance, in Europe, in the European Union, for example. If you travel there, you must take medical insurance. They won't give you a visa without medical insurance. Take medical insurance so that if you get sick or injured via a car accident or something else, your own insurance is going to pay for your medical expenses. That's what we must do here in South Africa. So I agree that the law must change. There is going to be a bill put through Parliament, hopefully before the end of this year. It's called the RABS bill, R-A-B-S bill. There is going to be a process of public consultation and taking public input. There will be an email address that is provided by Parliament for you to make inputs. Please participate in the process of Parliament. Make your submissions by email. They don't need to be long. It can be 2 lines, 3 lines, or whatever. Just say your name, provide your full details, and say you think that the new act must specify that it covers South Africans, etc., etc. So let's please do that. I also want to address misinformation. There are people who believe, and I saw a comment on one of the Parliament videos that I did in the last couple of days, saying that 97% of Road Accident Fund money goes to foreigners. This is not true. It's actually 1.02%. To give you a specific number, in 2023-2024 financial year, the Road Accident Fund paid out about 43 billion rand in claims. 546 million of that went to non-South Africans. 546 million. So 10% of 43 billion is 4.3 billion. 1% of 43 billion is 430 billion. So it's just over 1% that went to non-South Africans. So we always just have to be careful with numbers that are just put out, especially by accounts with no name and no face or something we heard on the street. I will always try and do my best to give you the facts. If you've been waiting for your claim, it's taken long and so on,
please follow our inquiry on YouTube. We are looking into those matters, and they have nothing to do with non-South Africans. As I've just told you, over 98% or nearly 99% of payouts are to South Africans. So it can't be foreigners because the volume is just too small. Balulekile lephuzo lishuwo usongeza uzibi. Futhi okunye engakubeka ngalo ukuthi mzukwane bayikhipha le bill ngiyokwazisa. Ziningi izinto engabe ngiyazikhava mayelana nodaba le Road Accident Fund. Njengoba behlala lapha yana njengoba nje ethi abantu abafollow ku YouTube. Ziningi izinto ezikhunywa lapha yana kuhlalwa kuxoxwe about 7 hours be-interrogator kungani abantu bengawatholile imali zabo sekuphela isikhathi eside zonke lezi zinto ngabe ngiyazikhava kodwa inkinga abantu abakhombisi interest ekugcineni kosuku nami ngidinga ama views ukuze uYouTube kube khona ngepha khona kufuneka ngifaka ama views akunawa ukube ngine membership mhlambe nginabantu abangama member engazi ukuthi hayi baya contribute to i-channel manje ngincike kulo ukuthi ufuna ngithola ama views ukuze uYouTube ezongibonelela ngalokho angibonelela ngakho abantu abajabulayo laba abanama abane membership nabantu abadonatayo bayakwazi ke lawo bantu ukuthi bethi no athi siyifake le video even if ayinawo ama views amaningi ngiyengikwenza kwesinye isikhathi ngithi no le information ebalekile ukuthi sengingayigodla ngenxa yama views funi ngofakazi mina niyakwazi lokho ukuthi ngiyakwenza kwesinye isikhathi ukuthi ngithi nayi video ngiyanilethela yona ukuze nazi kwenzakalani ngeviki eliphelile ngifake 2 yama video 2 ngeviki eliphelile ngathi noma kukhulunywa abantu ifocus yabo ilapha kwimadlanga ne-ad hoc committee kodwa akufanelanga ungazi ukuthi wani nge-Road Accident Fund abantu abalandela le channel bangangifakazela bayakwazi lokho kodwa ke ngisho ukuthi iningi kakhulu information ekhulunywayo kuma portfolio committee ahlukene and okubhlungu ngenxa yokuthi it's a game of numbers ugcina wena ungayazi le information nansi ke iphathi efike bebhlungu ukuthi ekugcineni kosuku it's a game of numbers and then nina abantu bala eSouth Africa you value imgosi you value entertainment uma kuthi usibanibani uthe manje ngosibanibani ama views athi vu abe maningi zigcina lezi zinto ezibalekile kungasakhulunywanga ngaso nansi ke into efike bebhlungu noma ubani othandayo ukunilethela lezo zinto ezibalekile ufika ashawe lonto leyo ukuthi abantu base South Africa they value entertainment nomgosi they value entertainment nomgosi so ingakho ke ngithi indaba le ye Road Accident Fund akhuluma ngayo akhona ama video bahlalile leli viki cishe liyaphela bebhizi behlele eParliament ludingidwa lolu daba ukuze kubonakala ukuthi inkinga ikuphi yingakho manje bese bevethi no akushintsha umthetho kodwa mzukwane kushintsha umthetho ngiyonazisa mina nawe sidibane kwi video elandelayo ngiyabonga.